ukudla kwase next chapter ngakunikeza 10 out of 10. Ithi kumnandi kakhulu yonke into ngakho. Ukudla kwala next chapter ngingakunikeza 10 out of 10. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very filling. Shout out to the next chapter. Shout out to the next chapter. Sanibonani igama lami uSandile. Intengilethe la nje kunomntana ngosiyami ongenza ngingakwazi ngisho ukuyibamba ngifisa nje ukuhlangana naye. Ngithinte wangithintisisa ngiyafisa umazi kangcono. Ngibona ukuthi yini engamenza ukuthi ngimjabulise ngosiyami. Mana ke manje mawuzofisa ukuhlangana naye kanti awukazi uhlangane naye. Abengazi ngihlangane naye. Ngingakazi ngosiyami. Ingakho nje ngise la ekhaya ukuthi ningisize ngikwazi ukuxhumana naye. AI so ungakazi uhlangane naye wazi ngani ukuthi uyamthanda like umazelaphi. I'm trying to understand ukuthi ngimazela nje bakwafona ngosiyami. Mefona nje yabaza abantu abarathi umuntu muze khuluma uthi yabo lo uyena ke yabona ke lo singazwana la because uyamuza umuntu bese wazi ukuxhumana nawe uthi hayi lo nangendlela nje yakhuluma ngayo futhi ile voice ngosiyami. Oh, you fell in love with the voice yakhe. I-voice iyona nje vele yamchaza ngingazi ngimbona ukuthi hayi lo hayi singazwana. Wayefonelelana uyakwazi yena? Yena ngathi usebenza kulezi zinto lezi ileto o-call center. Oh, call center. So ufonele i-client. Izinto ekanjalo. Kanti i-client izochazwa i-voice. So nike senikhulume how many times efonini ukuze udecide ukuthi ufuna ukuza la? Ngisho nje sesinawo inyanga or 2 months. Nikhuluma kuma phone calls? Uthini sonke lesikhathi wena? Angithi i-phone call angithi nami bekuphoqa ukuthi ngimsendele izinto lezo document lezo zakhona. Oh, wasenda? Wasengisendela. So hayi ke uyangazi. Ngabe ngazi inkosi yami usungifaka endaweni engazazi. Phela kufana nje ngani. Wena nesifefe yini umuntu osinisa ngisho kuthuse ICU ukhulela ukufa uthole isibalo lokushela wena ngiveze nami. Wafonela umsebenzi watsenda ama documents wena wasala usumbona ngathi uyachazeka. Ngoba phela ngicatha kuphoqile lokho ngoba phela ngithi ufuna ukwenza into right. Ngizophoqa ngizokwenza into right. Okay, so kule nyanga nje banikhuluma nixoxa izinto zomsebenzi noma niyanixoxa nezinto nje ezi outside of sixoxe izinto esingazenza ukuthi thina sokuthuma sihlangana yini engasenza sijabule yabo. Because nami ngiyayithanda nje ukuthi mangihlangana naye umuntu ungabe ukuthi inkosi yami sengize ngeplana kade iplan yami ukuthi yini engasenza sizwane kakhulu kunalokho ukuhlanganisa efonini. Yabo thini nje engasenza sizwane ngimazi uthandani ngimazi ukuthi yini emenza ukuthi abe happy. So you fell in love with umuntu ongamazi ongakazi umbone. Uyapost ama status, have you seen the pictures? Ukumbone ngazi ngimbone. Even on pictures? Ngekukhona yoba ngambona mhlawumbe ngeshawa ungenza njani mangase kuthiwa mhlambe mumbi noma akasi type yakho noma awumthandi mayesefikile wayengakazi umcela sendele izithombe zakhe I mean ukuthi ivoice yakhe iyamchaza Nkosi yami ngokwami because phela sabantu asifani ngeke ngizothi abafana bayafana hayi mina ngeke ngihlezi ngiyikhiphe eceleni because ngisho kuthiwa mumbi but mina nengqondo into ebalekile ingqondo. Oh, uthanda indlela acabanga kanje banikhuluma because nendlela yabo unane respect enjalo konke ebalekile ingqondo hayi ukuthi muhle umkahle unemali akanayo sengaba kuyenayo Nkosi yami umehlangana nami singazwana insent mfethu uyangistressa futhi awungistress ungifakela ingcindezi so sonke lesikhathi enikhuluma inyanga egcwele WhatsApp akaze nje ube curious uthi nje cela ukumbona ukuthi isithombe cela kusendela izithombe abafana abahlezi benza lento esinyanyisayo kuthiwa ongisendela izithombe zakho o umuntu athi ngicela ungiphe Facebook wakho ngami ngokustalk ngizosave izithombe zakho awena akaze ukufikele nanokuthi indlela engibhizi ngayo engasithola isikhathi sokuthi yabo ngigcine ngikwazi ukuhlangana naye kanjani ingakho njoba ngibhale la ekhaya naye akakwazi hayi naye akangazi ukwazele epasini ngiyacabanga ukuthi because mina ngifile profile siqhubeka sikhuluma nje showcase yena ukwabona mhlawumbe uright mhlawumbe does she not post ama status no hayi angazi noma isevile inamba yami noma ngayisevile yini kodwa ke nje kuba siyakhuluma into ebalekile le ukuthi siyaxhumana kumina ukuthi akazi kodwa kumina nje into ebalekile ukuthi siyaxhumana yo ngiyatestwa ngisetasini ngiyavivinywa ngisehlani ngiyahlolwa ngisemhlangeni ngizoprove lento ukuthi abantu abafani abafana yo ayasifana ngiyaqala ukuba ne-anxiety kanje ngizohlanganisa abantu so already ukuthi umboneke for the first time ya ngiready noma nginokwesaba nje kodwa ngiready
ngi-ready because hayi njengoba ngithole ithuba nje. Yazi ukuthi lo muntu mengimfonela ngithi asihlangane naye la namhlanje ngitshela ukuthi wena umuntu omaziyo ngoba phela inamba ngithole kuwena igama nesibongo yonke into nokuthi usebenza phi ngithola kuwe lokho but ngithusa ukuthi kwaye wena umazi. What if we catfish exist? Sokukhuluma ne-AI. Yo madaba bangazi ngenza. Wena isikhathi athini? Yabona sokuwena ofayela mistress. Yenza yatho. Understand sifuna kanjani? Sicabanga isinto ebengayicabanga ngoba phela siyakhetha neminyango bazalwane. So mobheka intombi besides ukuthi usuchazile ukuthi uthanda respect kuyena, uthanda indlela nezizotha ngayo mekhuluma nawe. Yini enye ebalekile kuwena mangabe ubheka umuntu ozothandana naye usushila ukuthi ama looks kuwena awabalekanga nomzimba wakho uthi njani but iziphi ezinye izinto ezama quality features oyifuna kumuntu esimama ukuze nizokwazi ukuthi nithole indlela yokucabanga wena nje kuphela umuntu mecabanga nje kuwena usuke ngisho angazenza izinto azenzayo umuntu kodwa uma ukhona into ekuthiwa ingqondo yonke into yenza ibe nesense cause ngisho ungekho eduze wakho uyakwazi ukuthi umuntu amunayo ingqondo wena njengoba ngimvuma singakamboni sizomvumani mase umbonile yo angana ukuthi kanjani kodwa indlela esisuke sikhuluma ngayo ngiyabona ukuthi even ekuseni yabo uma ukhuluma naye umuntu uphendula nje ngaleso sikhathi online akathathi lezi zinto lezi ukuthi mhlawumbe after 30 minutes useyakuphendula after kodwa yena nje wenza sho ukuthi online uyangiphendula yakuphendula imake betholo of abathini mobaxoxela ngale ngane noma ukwazi ubatshela ama-author yohlezi nje engisupport ukuthini hayi nika mhlawumbe lengane scam hayi mhlawumbe lengane le bethi wena uyathanda lokho because ama-author angazi futhi yabo into zami ukuthi vele ngibe nalelo bhadi mhlawumbe nomuntu yabo engithe ukuthi uyena taxiyena kusiyami yabo ile hodwe nje ngishayayo no yazini yangishaya nami kumanje so ngoba nawe ukwazi umbone sengijahileke for lokho ke sengijahe kakhulu ukuthi wabili simbone uyaphuza utshwala ngikutholela i-Steve ngiyacela ngishaya ibhiya angifuni i-Steve ngifuna into ibhiya nyalo khona kuzophuma lo lavalo lokuthi ngizombona ke manje alright sokuhlanganisela ngiyacela you ready yeah it is time for us to do the big reveal keep her in mask episode basisi and find out who this mystery lady is what she looks like how she acts and how she will react mangabe sesifika hleli la noSandile I know for sure 100% ukuthi nawe ujahile ukubona njengathi ucurious ibhadi so please do yourself a favor stick around stay tuned in stay glued to your screen because this is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphilipilo soba two. And please tell uvume tu. Cause mina I have a crush on you. If you buy one margarita, then you get me for free. Ngiyadlala. You get another margarita for free only at the next chapter, which is where we are at, Lago Florida Road. This is the place we've invaded for namhlanje. And into engilethela-ke ukuthi uSandile ungibhalelile wathi ufuna ukuthi utem not for abe mama lakhe iphakade lakhe uzovuka ngaye. And with that said, I'd like to greet you and officially welcome you to the show. You are watching Select Africa TV and this is I Have a Crush on You. Kamalami Usine Ngwakanene, also known as Antama 2K or 2K naye. That is what you get to call me mangabe uyi VIP yasemhlabeni. And namhlanje VIP lami ngicela ukuthi ungiphelezele sizobona ukuthi date le couple engikhuluma ngayo izohamba kanjani. If you'd like to also shoot your shot at someone, then send us an email using the address down below. Message Select Africa TV izokusetha. But without any further ado, please follow us across all social media platforms, subscribe to this YouTube channel, and then come with me, njengamanje, as we get into the inside, sizobona i-dating. Ladies and gentlemen, boys and girls, manene namanenekazi ma 2000 nama VIP asemhlabeni. The time for the big reveal has officially arrived, and on my left, I've got the beautiful mystery lady. Oh, damn not for. Right, angikaze ngibe excited kanje ukubona umuntu engamazi uzo understand later ukuthi wayekisho njalo ngifuna ukuchaza kakhulu but ngiyaqala ukujabula kangaka ngijabulela nje ukubona umuntu engamazi igama lami ngiyakujabulisa igama lami ngusine I'm from Select Africa TV so ngiyacabanga ukuthi uzokhumbula ukuthi ngeke ngakufonela a couple of days ago ngacela ukuthi sihlangane la next chapter because of something I wanted to shoot now. So I didn't get into detail. Now we are figure out uthanda izinto. Awazi ukuthi uyapi but you are here.
Hawu phela ulethe inyanga laNkulunkulu lekalethe. Anehla buzeni breakthrough. Shame. Lutho-ke mama i-breakthrough yakhe izoba semjolweni. Because since the show is called I Have a Crush on You, I brought you here because somebody has a crush on you. And ubithanda ukuthi akhulume nawe akutshela about low crush in person. So angeke ngimkhulumele, ngeke ngimusa ukuthi ubani ngoba ukhona around uzokwazi ukuthi azichazele indaba yakhe. I just wanted to give you a heads up. Ungaveli ufike usuhlala nomuntu ongamazi kanti imini okubizile yabo. So are you cool with that? Can you continue? Phela ngiyamangala ukuthi kambe ngangibani loyo ke lengamathi. Oh nami ngiyamangala, ngiyamanga. Khuleka mama, uzokwenzela kuhle kodwa. Sasota phela thina. Sengivele ngavukela umoya yazi ukuthi ngi-excited kanjani ukuthi ngikubone. Yo. So do you have anyone umcabangayo who can do into kanje for you? Khona nje umuntu romantic ngalowo ndlela empilweni yakho? Cha. O abafana bakusela abanontshalanta nje. Mbamba kodwa she. Okay, so mangabe uzothandana nomuntu, what do you usually look for? Either ngokomzimba, appearance or ama-qualities. Ambeleni ngiyakubuka ama-qualities because ngeke lokumcoka lokho-ke i-type ngeke izimside ukuthi ubukeka kanjani ngeke uze kungiside lokho-ke. So ngibuke ukuthi ungumuntu lonjani yabo impilo yakhe kanjalo nje. Okay, you guys are definitely soulmates because ngitheme ngikhuluma naye ngimbuza the same question, he gave me the exact same answer. Sakana ndaba nama-looks, sakana ndaba ne-body type, akana ndaba nomswenko, as long as ngaphakathi emoyeni umuntu oright grand then nizozwana. So I think vele into yeni kahle kahle I think isi angazi phela ngisho ngithini, but I feel like ibhalwe emabhukwini nikhethelwa abaphansi ngisho uJehova unigcobi uniphile ugcobo, because how are you both saying the same response but awena wazi ukuthi ubalo izengayi? Yo senjagile mina nje senjagile sizakumbona and what if soulmate yakho ngithi ngenze ukuthi soulmate yakho naye ujahile ukukubona ngixoxela kusododa ukumbona sami sombona. All right, the big reveal 2.0, we are now checking for a reaction kaTemnotfo when she finally sees ukuthi ubani omlethe lana ngazi yafuna ukubona ungayindawo Samnandi. Select Africa TV and I have a crush on you. So bona mfethu. Hey unjani? Ngiyaphila mama, right? Ngiyaphila. Yo, amahloni kimi. Yize ngikubone mfethu. Uze ungibone. Awungathi. Awuyazi nje. Ngazi ivoice yakhe hayi wena. Uyalazi njalo. Right kodwa emoyeni ke na kuhlangene nami. Right, ngiyakhumbula mase ngizwe ivoice yakho. Expectini umuntu nje. Kuthi phela bengingadi mina ukuthi ngizohlangana nomuntu ngibitiwe nje showini. So Mucabanga nje yini ngenza yonke lento. Hawu angikwati phela mina ngicina nje mangasicoca ku WhatsApp nothing much. Yazi nenkingi inhliziyo mfethu uyazi. Indlela ebengikuzwa mfethu sixoxa ngayo efonini yabo, indlela ebesixhumana nje ngayo. Ngifisa ukuthi ngikwazi ngikubuza ukuthi yini engakwenzela ukuze sazane kangcono. Yayiva lo. Nawukhuluma ngekwatana kangcono ukhuluma ngani? Khuluma ngokwenzela izinto right, unga-expectile ukuthi khona umjito osangacabanga ngento right njengale ngicabangela zona khona. Base ukuthi angiyibale ngikubalela zona. Konke lokukhuluma ngokusukela phi ngoba mina angikhumbuli ngicela ukuthi wena ungendele tinto. Ngoba inhliziyo yami ifuna ukukwenzela enengqondo yami ayikwazi ukulala into lecabanga ngithi. Ngendlela saxhumana ngayo ngiyazi vele expectile ukuthi ngeke vele nje kube lula kanjalo usazoxakeka nje awukahleni kokade kungaka because manje nawe ulindele ngithi kanje ngilindele. Yathi kahle kahle ngiconfuse la. Ngiconfuse ngokucala ngisengakeva kahle kahle ukuthi kahle kahle ngibedeleni. I hope awunankinga. Anginankinga kulalela ngilalela. So sesihlangene ukuthi kanje ngafisa ukwazi kangcono unakala indlela esazana ngayo efonini.
uma ungenankinga nje ungichazele ngiyacela. Njengoba sothi inhlitiyo yakho nje kuphuma ukuthi wendele tinto. Kanjani nilokwatana kangcono lothi ukufunako lokho. Ya ukuthi ungakhona yini ungichazela mina ukuthi lesisihlangene la cause ngilindele noma yini. Sangaphoxeka sangahamba ngihiphi. Yabo? Okay, yini lengakuphoxa futhi yini lengakwenta uhambe ujabule. Ngenzeka ukuthi mhlambe wena indlela engiyiyona, yabo? Angeke izibeke la ufuna ukuya khona. Yabo? Kodwa mina ezingichazwa ivoice ngakaze ngikubona namhlanje. Obvious uvale nginalo sengavele ngibhibhidle ngikhulume noma yini. Ngoba manje sengithusena ukuthi ngiyakubona and yilolu hlobo ucabanga ngithandana. Phela wena uhluke ngale ndlela yokucabanga. Indlela ohluke ngayo nje yokucabanga. Yethwa ngibizela abantu bayekhaya ukuthi yabo basixhumanise. Ngivele ngikuqonde straight cause hayi. Ngiyawayinda nje. Ngalazi lelo gap. Edithi uyawayinda. Kusho ukuthini? Ngiyangichaza. Mase ngibona nje hayi. Usuvele wangichaza straight. Usuvele wayenza isithombe sonke lesebengifisa kwayisona. Ngeke ngazi wena ke. Angathi phela mina ngitho nithi ufisana. Njengoba uthi nje ufuna kwatana nami kangcono, uyangathi ngixoxa nawe ka WhatsApp. Nako ke angathi noma bofuna kungibona face to face. Oh, labo ngisho abahloli nje bese ngikubona ngitshela. Oh, sona ngisho ithisha kusula ubujulo xoxela. Ngoba ibu Yabo. wazoyitype futhi uzoyitype. Ngaze ngaba i-type yakho. Mfethu ngakudweba ngisho ukudweba wena indlela eyiyona. Ngakudweba ngisho ukudweba. Because we the type engiyithandayo. Awuyazi ukuthi awuyalento bethanda. Buka lezi zinto lezakhona inama-weave uyayifaka lezo zinto. No, phela kayifake lokho kakusho. Kodwa mase ukhipha unyawo showcase. Ngiyakuva ke. Wazonesithunzi-ke kodwa. Sithunzi. Uyangisaba nje. Phela mthetho ngiqamba manga. But awendlela eyona hloniphekile. Hayi ukuthi mhlambe ngikusaba lonke kodwa nje ihloniphekile nje. Into engayenza nje mina kuwena ukuhlonipha nje. Kuhloniphekile. Wangempela futhi. Angathi ukuthi njengoba uthi ucela ukuthi isathane kangcono manqaba lokwatana nawe. Angathi usudawuphatheka. Mawunjani? Manqaba. Okay. Dayikutele ngigwayida ngawe. Indlela futhi upronounce ngalo le language yeni kuthiwa yini Swati angithi. Swati. Ngisho kahle bengisho kanjani? Yebo. Swati. Phela mawunqaba mfethu angisimuntu ophoqa nawe. Umuntu ophoqa. Hayi no. Ngizo understand ukuthi angisiwona lo khala lo okujabulisayo enhlizweni yakho. Cha phela ungayithathi kanjalo kodwa nje sithi nje mina ngingakwada ngathi ukuthi ugadzeta impemvulo khona nyalo noma ugadzeni. Ngathini? Even ngasithiwa ngithiwe namhlanje kodwa ngoba sengikubonile nawe angibona kodwa isikhathi sokuthi uhambe nje uyicabangisisa kahle because ngenze ukuthi uphoxele ukuthi ngivele ngakubiza la yabo ngenze ukuthi mhlambe nawe into obuyilindele ukuthi yazi nomuntu mangambona ngavele ngimtshele nami indlela engizizwa ngayo yabo so angilindele lutho but engilindele phoxeka ukuba happy sangahamba ngihappy la ngisangahamba uphoxekile futhi ngisangahamba ngibamba udonga yabo uma uthi ubambisa udonga Nkosi yami until uzuthi ngidedele ngizodedela ngathi utawugcina ngako lokho kubamba sivalo. Usho kanje? Ngathi utawugcina ngako nje kubamba sivalo ngoba mbamba angathi ukuthi ngithini. Ngathi angathi nje ngiba ngiphelelwa amagama. Nje angathi cause like mina usomuntu nje lengimatiko like lengixoxa naye nje and ukuthi ngikuphendule maybe lokuthi ngikunike i-attention kanti phela ngiyahlonipha ukuthi ngikuphendule ngiyanyanya ukuthi ngi-ignore umuntu yabo Shuthi indlela eyiyona eyenze yangichaza indlela eyiyona le eyenze mina ukuthi ngichaze wena Khanya uthi igama lakho Sandile Sandile Khanya ku Sandile
njengamanje ngajabula kodwa ukukwazi ukuthi beside-ke usazana efonini umuntu okanjani uthandani yini ekwenza ube happy. Impela mina ngithanda umsebenzi wami mangekho emsebenzini sesikolweni mangekho esikoleni ngilele ngithanda ukubukela emamuvi. Okay, futhi uyayithanda nawe into like i-drama thizeni ukuthanda ama-movie because ama-movie anama-drama nama-comedy ema-movie uthanda into kanjani? Yes, njengamanje nje ngiba ngazi ukuthi imuvi le yenteka la. Injani-ke uyichaza ukuthi injani imuvi le yenzeka la? Ngiba ngazi ukuthi imuvi phela le yenteka la like yake yentekaphi. Okay, ishow vele ngivile ngibashi nakangifonela usizi but nje yathi bengingade ukuzidile nje but I feel like imuvi nje onke nami isibindi engisikhalile ngokwenza lento ngoba ngiyafisa ngempela ukukwazi ngiyafisa mama and into engakuthembisa yona ukuthi kuyona yonke into ozongicabangela yona isinqumo zosithatha angeke uzuyisona iyona into engayilwela-ke le ukuthi nje makuhambe kahle angeke uzuyisona futhi uma kungahambanga kahle kusho ukuthi sesoyeka ukukhuluma sokuqhubeka nje siphinde sibile wamoya loya wokuzwana. I'm sure nawe ngakini yabo nazi ishade ziningi because angikholwa ukuthi umuntu oright njengawe because nje ukuthi lonibheke efonini inamanje still sanesithunzi uvale kunali mangakuthethisa isifuba nje angazi ungasho ukuthi kade uyakusaba kade cha indlela ohloniphe ngayo ngifuna ukukhuluma into ezokwenza ungibuke like yabo hawu kade lo boy lo yabo uzokubiza ngoboy mothana but into engifuna ukuyisho kwena ukuthi ubone ukuthi ngingenza noma yini ukuthi wena ugcine happy nje mfethu ungayisoni ngayo yonke into ngaso sonke isinqumo osithatha ungayisoni ngayo because ayikho into ebalulekile nje ukuthi uma uhlangana nomuntu nibe umoya owodwa ukuthi uma umazi ungahlangani naye ngokuthi ngiyenzela yena yabona ukuthi uma ukini nje uzongibhala edokweni uzongibhala la ngonyawo yabo usho ukuthi uyagayi yana yabo because abafana bamanje mfethu imosi yethu ngazisho ukuthi abafana bamanje ngoba benje mina yami inhlitiyo angade ukuthi iTV njani yani fine yes ingqondo ngiva ngazothi semovie inhlitiyo angade ukuthi iTV njani mangikhuluma nawe angake ngacabanga ukuthi unemicimbi ukuthi ngabe sesongibuka njengemuntu angade ngayibeka ukuthi maybe utawuchazeka cha bengakakade lokho-ke but nje angade yathi ukuthi ngifile kanjani ngithini. You understand because vele akekho umuntu avele abe nayo ikliwe ukuthi kwenzakalani mengabe ethola ama-surprise akanje yabo kodwa okubalulekile ukuthi wena ngayo yonke lento uzizwa unjani yabo njengoba usuchazile ukuthi okay ingqondo is like semovini kodwa enhliziyweni awukakadecide. Angiyati ukuthi gidza akade ukuthi gidza njalo gidza-ke kunakake gidza ngalenye indlela but-ke uma usho kanjalo thando inkulu le ndlela uthina usuthi akuyona iy'ngane ingakho iy'ngane zamanje zenza izinto zabantu abadala bese zishiya kanjalo because lento ngathi ngani ukuthi wena nyana into okwentayo yo ingakho ngithi angifuni ungibuke njengomuntu mhlawumbe ozenza ngcono cha nami ngifuna ukushintsha yabo as wena background yami ungayazi yonke but lokho okwazi manje I'm sure ngeke uzilo ngiphetha ngephasi angithi but lokho ozokwazi manje kona lokho kuzongenza ukuthi nami ngikwazi ukushintsha yabo ekwenzeni kwami ebengikwenza kudala ngisakhula because la usengibonile ngafunda and ngaqonda ukuthi impilo ifuna umuntu okanje okwazi ukuthi uma uhlangana nomuntu yabo nawe masikhuluma mfethu ngenza ngibona ukuthi yazi la mangenza into right la shuthi singazwani yabo angazi kodwa into ebengiyicabanga nami ukuthi okay njengoba sengize ngibhalela labantu laba angisale nje yabo sente right ngicela ubambe lapha noma
kungaze kukhona. So ilokho nje engikufisayo uthi nawe nje enqumeni zakho futhi wazi ukuthi angeke uzuyisole ngisho kuthiwa akuhambanga kahle because akulula vele ukuthi vele uthathe isinqumo nje kanjalo akululanga but yabo inhliziyo lento ezokutshela yona uvumelane nayo. Manje nje enhlitiyo yami ayisho lutho. Empeleni ngakubambisa nje isivalo ukuthi maybe awulinzi, maybe khona lokudakwendeka. Usho kanje? Maybe khona, maybe akukho, angathi. Nami angisho ukuthi kumbe kukhona yini. Angathi nami ukuthi ngiyendekani. Shothi ngiyendekani noma ngayini. Ngagada noma ngayini. Banyaka inhlitiyo yangathi ukuthi ithini. Kozani bethayi. Yo, hayi ngiyakuzwa. Yazi ngiyakuzwa. Phela nami sengishaye lento ukuthi ngathi ngahamba kahle emicabangeni wami. Nase inqumeni zakho zoyithatha. Taxi-ke ukuthi uceba kanifolo phansi uthandaze. Phela vele uma sengikubonile ukuthi hayi kahle kahle awushodi ngalutho. Yabo kumina awushodi ngalutho. Lo hlobo ngilithandayo nangendlela esicommunicate ngayo mfethu nje yabo mina futhi ngakhetha ukuthi nga respect yo bada bami ngexelela futhi leyo nto engenze nje ngazizwa le ndlela engizizwa ngayo njengamanje. Kude mina ngeke ngize ngiphikise phela ngoba inhlitiyo yatiwa ngumnikazi. Yabona lokho ngikhulumayo nje hayi angikubhalanga ngitamtiva nje kuphela. Kodwa emadlebeni wamangala ukuthi yini nje le kwente ukuthi uze lempu yende wayibuka khulumi nami lo WhatsApp. Yazi why ngifuna ukubona ukuthi ngiyenza noma yini ngisho kuthiwa kufanele ngize ngibhale i-tattoo babone labo babhala ama-tattoo la abanye la nalokho ngingakwenza uma kufanele ngikwenze because ngiyimisele ukwenza noma yini ukuze ube right yabo because angifuni kube into efihlekile ngifuna kube into nawe nje futhi uzosho ukuthi mani lo guy bajeli yabo ubona ukuthi angifihla hayi ngoba ngifihla ingoba lesi sinqumo engisithathayo ngifuna vele sifezeke nawe futhi uhambisane naso yabo angikuphoqi futhi lapho kodwa ngiyafisa ukuthi uhambisane naso khona uzobona ukuthi ngeke uzuyisole hayi lapho ngiyafa. Ngiva ngawo konke nje lokukhuluma ngiva ngawo ngiyamangala-ke. Sengibonga isibindi enginaso nje sokuthi ngikwazi ukubuka ngiqala ukukubona. Vele kodwa vele ukube ayikho iphathi engiyidlalayo lapha enhlizweni ngabe usushila ngabe ushaye ngazo zonke lezi zinto ezilala ayikho ukubhedela phela angeke ngize mina ngikonde lokho ngoba angisiyo umuntu lo nedlama noma ngabe nje into yami ayivumi ukutshela kahle yokusida ngithwenyuke kodwa kwamanje angathi ufuna ukucambela manje. Ukhuluma mnandi kodwa ayikho into engingayida nje indlela okhuluma ngayo nangendlela eyiyona mina kubona u-right for mina kutshela sowuboneni ngoba phela awungathi fethu yabo ngikubona ungena nje uqhamuka lapho ngiyasho ukuthi hawu badabami lo muntu yabo noma ngithi ngakudweba ngisho ukudweba ubone mabo unohlobo lo muntu omthanda uthatha ngathi ngathola umuntu okanje yabo kwena awusonke isikhathi uma ngikhuluma nawe fethu kungabi like uphendule emva kwe-hour yabo mhlawumbe uphendule emva ka-20 minutes but uwenza sure ukuthi hayi masikhuluma nje yabo siyakwazi ucommunicate hayi ukuthini manje wena sisi nje uhamba uchaze kumina uthi intombi
Kanjani? Ngichazele. Girlfriend. Nginayo. Kude yini? Like awunayo yini girlfriend? Ngizokutshela nje iqiniso. Ibikhona. Yeah, because mina ngilomuntu mina ngibuka indlela. Yeah. Ngibuka umuntu ucabanga kanjani anginayo nje manje. Yabo nje ngihlangane nawe. Bese ngidecide ukuthi yazini until ngize ngikubone sesikhulume sesibonisana sesivumelana. Ngihamba nawe. Yabo. Okay, ngicela ukuniphazamisa. Ngifuna ukucheck ukuthi i-date ihambe kanjani. Uphazamisile ngempela. Ngiyabona ukuthi nizongizonda-ke i-timing yami vele ya-off. Sakhuphuka ngoshuti yo. Siqala la first things first, how was the food? How was the pizza? Yabona nje. Sayihlahlela nje manje. No, phela ungaphazamisa mina usengashaya i-15. Ay, cha, lapho ngihlonipha kuzoba ngathi manje yabo ngenza kakhulu bye. Out of 10 ngingabarate ba ekudleni? 9 mina. Okay. 10 over 10. 10 over 10. Lo wani oshodayo? Ushodele ekuthenini ibisibana sile. Oh, ifike ingashisi. Okay. I-notes leyo I think bazowenza kangcono ngokuzayo. Siyabonga feedback. You welcome. Sukhuluma isingisi kabe usuqonyiwe. Fisa kanjani kodwa ke only God knows. Akambanga kahle. Hambe kanjani? Angathi ukuthi ngithini but kodwa ngushito sandilo right. Ukuthi phela ngeke ngize kube yinto lena ngitawuthatha isinqumo nje ngithi hayi inhlitiyo yami iyagidizela hayibo ngabe igidza yizini fanele ngiyilalele kahle ukuthi ithini tikitayi so inhliziyo ikhala titikiri hayibo tikiri ishama for so you are basically saying he's a nice guy and you just need to know him. You need time ukuthi umazi kangcono umjwayele ukuba ubusumazi kahle bekumuntu ongavuka ngaye because he's a nice guy ukuthi usafuna ukuba sho ukuthi uyena ngasho kanjani so kanjani impela ngiyakuzwa Kholidi ngasho kanjani so mosakhambi kabi ke you're on the right track yeah because nama ngizizwa ngathi ngidilizelekile ngizizwa ngikhulekile ezingiseduze nje naye sengimbonile saxoxa sa-communicate affect akukho nje ngathi kuyangisinda kulento engiyenzayo cha ngathi somoya wodwa kuphela nje fanele nginike isikhathi naye akwazi ukuthola kahle isinqumo azosithatha uzohambisana naye nazo because abafana bayahethana ngiyakwazi lokho yabo kodwa lana ziyasha kubumoya wodwa vibe yodwa okay so ngizobuza i-question that I've been dying to ask both of you. Ufila kanjani ukuthi ubonile ukuthi uyena ubungazi ukuthi uyena and you're meeting him for the first time. How are you also feeling meeting her for the first time? Is she meeting her expectations okade now? No. Empeleni ngifila ngathi so moving. Like ngiyamangala ukuthi yonke lento lena uyendiswe yini? Uqhamba. Yo. Ukuchamile kodwa ngiyabona ukuthi ukuchamile. Ngazuthi uzanga ngitshele efonini akangati uthi uchaza ivoice yami ngenda lokho ke ngimbuke ngalenye indlela ukuthi no umuntu lo right uze yena ende le meet up ukuthi sibonane khande express ama feelings akhe yabo umuntu right kanjani yanyuka kancane ama points yo madaba okay so kuwena njengoba umeetha for the first time ubunayo ama expectations before this do like ufila kanjani ngokuthi angisishilo ukuthi ngiyakujabulisa ukuthi he took this route but awuzange ufila ngathi mhlawumbe he's being invasive ngoba phela benhlanganiso umsebenzi no wende kahle lokuthi ngichaza ngokuthi angade ngayibeka kanjani yabo manje amaningi baze bashela ngisho ka Facebook akawati so uyakushela yabo yena I understand yabo I understand ngephela ngiselwanga mina so understand kanjani ngami mina ngiseliwe ngizo understand iswa yini ngingaselwanga but nje angiva ngazi ukuthi ujahile ngiva ngazi ukuthi wende kahle bengidava ngazi ukuthi ujahile ube uvele nje wangishela khona efonini but ke bengingacabanga phela ukuthi
uye my brother. Wena ungathi my brother soulmate yakho le. Wena usamphendula kwaThapha yini ebekuphusha or ebekumotivate ukuthi ukhulumise umuntu ongamazi like ukuthi uzomentertain nje because nawe as a girl you could have mized umzibe mayithi hi umzibe mekhulumisa engaqondene nomsebenzi uyithulele noma umblog yini kade kuphusha nawe ukuthi ufuna ukumxoxisa. No, ayikho into ekangikhube ngayo yabona nje. Bengiva angisumuntu lo ignora nako vele. Yabo khanza ke nawe ukuthi ngibhorekile isikhathi esiningi ngide ama chat lamaningi phela mina. So nayingena nje message ngiyamphendula usiyaphila unjani wena. Hayi fila kanjani kusumboni? Yo badababi yo. And emhle. Ukuze sekuyibonus ke. I-type yami. So i-type yami lelo. Ukuze mase kuthiwa ndani yabona lo sisi khona ngendlela angichazela ngayo uyatshengisa ukuthi lento engiyibona efonini iyona ilento ebengicabanga ukuthi na live kanje njengoba ngimbona ilo muntu engidingayo akangithathanga wangigqamisa ukuthi hayi kahle yabo wangiphoxa zonke lezo zinto lezi but yayenzile nje ungiphi indlebe yangiphendula into eqala ukubona siqala ukubonana kodwa nje indlela angenzela ngayo ngathi bese sivele sidalelweni nje uNkulunkulu nje bese vele Nkosi yami ethi hayi laba hayi yibona laba sothi mina izamba likaPondo indlela indaba ngangicwecini ngenza amasimba ke mhlawumbe ungabe washela izitsha korobe phansi yabo hayi bo Sandile waphakama bo quick one i-message ongayitshela amajida njengamanje kwakithi abekudoubter but sekuhambe kahle ukuthi majida imele into yini and nanokuthi asingenzi izinto ngoba sifuna ukuthola izinto ezithile kumele yenze ukuthi sebenzisa ingqondo kuqala and umazi umuntu omdingayo ukuthi umdingela isikhathi esingakanani hayi lento fast khozisa ushiye kanjana cha wena kumele uyenze represent ukuthi moya indoda moya out ngoba thina manje ama 2K yamanje yabo indlela sicabanga ngayo ngathi sino 90 bani kodwa into ebalekile uhloniphe umuntu othi uyamthanda. Wow, that is amazing. Thank you so much. Ngiyabonga isikhathi senu nobabili ikakhulukazi wena Tepi because ubungazi ukuthi uyapi awungazi mina awumazi yena but you are here ebayokunquma ngebili langa sisi uyophapha econtaineni useBangladesh Madloti nje ungaphethe passport ngoba uyapi bathi ongabazi Madloti avumile bawenda ukhethelwa abaphansi wena umuntu wakho lo umkhaleni ngiyakutshela ukuthi uyamiyeka manje ngifuna wazi nawe uyena nami nje hawo abaphansi bahamba nami wamiyeka la ngifuna wazi ushem ukuthi kuphinde kulungele ngiyadala jokes aside but ngiyakalunga usathane la ngiyakalungene ayigede ngibongile guys ngibona ngathi uthando lweni liyavutha so ngifuna ukuthi nginishiye nizoqhubeka nokudla ngaze kubande even more than this noma sengabanda manje akusangeni ngoni hayi akusenaki yokudla kunjalo bakuvumela nje sokudla. Alright, ngiyabonga ukuthi usibhalelile wasithemba. I'm glad ukuthi sikwazile ukuthi sikusize. Thank you once again for your time and for ukumnika le respect ayitholile. Abothi umjabulise kanjani? Ngiyafuna happy but phela angagatha. Kumalume, tholume kaza kabambe kumalume. Awu usetholu aphe ngicula. Anongibhuka. Ngivele kune-event ebele ngiyishaye nje ukujabulela ukuthi ungibhuke. Ngizoku-opening act. Cela ubonisane amaqondana wakho. Thank you so much ne. bye bye. Usunkosa kanje mapinji. Ngiyakubona. Bye bye. The ubhuta sizomlanda umako uthe ubhuta sizomla lalela ubhuta kakasho ukuthi asomlanda umakoti but I am from the future and I definitely know for sure ukuthi that is exactly what he will be saying because I feel like ikhambe kahle ukuthi nje abekho show bona but I'm super happy about the outcome edate namhlanje and I hope you are as well. Thank you so much for watching, for tuning in and for being a part of the journey. Your thando lekhaphuleta namhlanje. I truly appreciate you. Igama lami nguSinengwa Kanene, also known as Andama 2K or 2K naye, and it is time for me to take a bow, sign out. But please continue catching up with us across all social media platforms. Subscribe to this awesome channel right here on Select Africa TV. You are watching I Have a Crush on You. Till we meet again next week, same time, same place. Happy Tuesday.